Ngiyanibingelela egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, indodana kaNkulunkulu ophilayo. Umama Zanele Gumede okhulumayo, ophathiswe inkosi uJesu umbiko wesikhathi sokugcina. Njengokuba uJesu wayenginikezile umyalezo ngaphambili ukuthi angixwayise abadlalayo ekukholweni nabangakholwa, ngibazise ukuthi isihoko sikhona. Ke sekufike esikhathini lapho esethi khona ke sekwenele ngalo umyalezo. Wasephinda ke wasenginikeza ngokwabantwana bakaNkulunkulu abazokudla ifa lokuphila okuphakade abalibekelweyo, ukuthi bona kufanele bame kanjani ukuze bangasali ngaphandle sebekholiwe. Nje oqala ngizoqala ngibeke ukuthi uyaleze kakhulu ngokuthi nginikhumbuze ukuthi ningakhohlwa yena nikufundiswe ngaphambili. Nakuba nikwazi konke enikufundisiwe, kodwa okubalulekile ukuthi ningakhohlwa, ngoba ukukhohlwa kuyabhujiselwa. Waselinganisa ngabantwana bakwaIsrayeli bephuma eGibhithe beya ezweni lesethembiso ukuthi wazenza zonke izinto ezazenza ukuthi babone ukuthi uNkulunkulu umthumile Mose. Nakuba inhliziyo yaFaro yayilikhuni kodwa yagcina seyibadedelile. Izinto eziningi nezinkulu ezazimangalisa endleleni ayezenza bezibona bemangala bethokoza ngazo, phezu kwako uba bebonile kodwa bazange baze bafike ezweni lesethembiso. So nani ke kwasekuthiwa nginikhumbuze ukuthi ningakhohlwa nawo kodwa enikufundisiwe ekukholweni. Kwakho konke lokho incwadi ke ayisenginikeza yona, incwadi kaJuda. uJuda uverse 5 kuze kuyofika ku7, lapho khona exwayisa khona ukuthi abantu abakhohlwayo bagcina besesihogweni behlezi nabanye abantu abangazange baqala ukukholwa. Ke wasebulinganisa futhi ke ngezingelosi ukuthi ingelosi zazilazi izulu, ziwazi umbuso kaNkulunkulu ukuthi muhle kangakanani, kodwa zathi mangabe zithunywe emhlabeni zafike zenza umonakalo owenziwa emhlabeni, zase nazo zitholakala zisenkingeni yokuthi sezihleli endaweni emnyama zilindele ukulahlwa, phezu kokuba ziyizingelosi ezazi umbuso wezulu. Wayesephinda okwesithathu walinganisa ngeSodoma neGomora ukuthi yabhujiswa ngoba yayonile. Engithanda ukuthi nikhumbule ke nikwazi ukuthi ayibhujiswanga yodwa, kodwa yabhujiswa kanye neminyizi yangakhona yeSodoma neGomora. Kwangesiyona imizi yaseSodoma, kodwa nemizi yangakhona yabhujiswa kanye neSodoma neGomora ibe ingesiyona eyakhona, ngesizathu sokuthi yatholakala inezono ezenziwa abaseSodoma neGomora. Ngokunjalo ke nasekholweni thina esesikholwa sifanele siqaphele ukuthi asinalutho lwangasekholweni esingena nalo ekholweni, ngoba vele siyazi ukuthi umuntu ongakholwa uzojeziswa ajezisele ukuthi akakholwa. Uma ngabe kukuthi ke nakubazalwane kutholakala utho lwangasekungakholweni phakathi ekholweni, uzobhujiswa kanye nomuntu angazange azakholwa. Ngakho ke kumele ukuthi siqapheleni bathandekayo, singakhohlwa konke kwangasekholweni sikushiye ngaphandle, kodwa sizikholweni sizimisele, sinokuqonda ukuthi isifunani inhloso yokukholwa kwethu. Ngakho ke kubalekile bafowethu nabodadewethu ukuthi sazi siqonde ngokukholwa ukuze singangeni engozini ezongenela abangazange baqala ukukholwa nabadlalile ekukholweni. Ke kusho ukuthi ke ngase kuthi ke ngelinye ilanga ke inkosi uJesu futhi iyafika kimi, mayifika kimi yafika yangiphonsela unumber 10 nje, into egunquze namakhono 4 ebhalwe unumber 10. Maye ngiphonsele lento wayesethi mibala, ngase ngithi mina Nkosi Jesu ngibale ngithi 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1, noma ngithi 9 10 ngithi 10 ngisuke ku10 ngithi 11 12 13 14 ngikhuphuke ngiye phezulu na. Wabesethi ke lalela ke, uma ubala usuka ku10, u10 njengoba uphethe nje usuka kuwe ke uthi 10 9 8 7 6 uzofika egcineni. Uma ufika ku1 ngale eqaleni ka1 kukhona indawo emnyama lapho, kodwa uma ubala usuka kuwena futhi u10 ukhupha ukuthi 11 12 13 14 uqhubeka kuya phezulu, isiphetho salapho umshado wewundlu. Ukuze kubonakala ukuthi umshado wewundlu, ngathi mangabe ngisaqhubeka nokubala ngiqhubeka ngiyaphezulu sengila ko 20 bani wasekwehla ikhadi elikhulu livele ezulwini. Uma lehla leli khadi ngalibona ngelisase part nendawo emkhathini ukuthi hawo inkosi uJesu igqokele umshado. Ngase ngiyakwazi ukuqonda ukuthi okay, mangabe ubala uqhubeka uyaphezulu, isiphetho
okusa lapho umshado wewundlu. Wayesethi-ke nalalela-ke njengoba uma uphethe u10 izifundo eziwu2 kuphela ezizobhalwa emhlabeni, what history kanye nebibs phela okuzobhalwa. Ngase ngithi mina Nkosi Jesu ngiyezwa ngiyabonga. Wayesethi-ke nalalela-ke abami bayazi ukuthi sekuzobhalwa, kodwa bayithathile i-timetable engabanikeza yona beyazi ukuthi nokubhalwa kwabo sekusondele kangakanani bayifaka emsebenzini yabo. Wayesethi-ke lalela-ke njengawe eyakho i-timetable usuyifaka emanzini uyisokha izolo ngoba uzoyiwasha kanye newashing yakho ngakusasa. Kusho ukuthi njengoba ekhuluma nje engathi vele ngisokhile, ngingumuntu ojwayele ukuthi mangabe ngizowasha ngisokhe ngayizolo ukuze ngiwashe ekuseni kube lula. Uma engikhombisa ukuthi ilokuzana i-timetable anginikeze yona ngifaka emanzini ngase ngiba nokudideka ngathi cha Nkosi angikhumbuli unginikeze i-timetable. Wathi i-timetable unayo kodwa uyithathile wayifaka emanzini ngoba wena ukhonza ukuwasha. Wasethi nabanye abami bayazi ukuthi bazobhala kodwa i-timetable yabo isemsebenzini yabo labo beyigcine khona. Hamba ke njengamanje wena uye koyibheka emanzini. Ngempela uma ngifika ewashingini ngisokhile ngafika ngapetulula iwashing ikade isokwe ngayizolo ngase ngithola iBhayibheli lami lapho phakathi. Uma ngilithola ngashaya over wathi mina Nkosi yami ngilisokhe kanjani iBhayibheli emanzini ngenhlanhla ke cover ngaplastic futhi lizela valwa uzipho. Uma ngabe ukuthi sengithi ngiyalivula ngathola ngenhlanhla ama page akanaliswanga amanzi njengoba lilale emanzini. Ngase ngiyathokoza ukubona lokho. Ngase ngithi mina Nkosi ikuphika i-timetable. Wathi i-timetable iyo lo iphela. Njengoba ngishilo kuMateyu 24 ukuthi ukubuya kwami kuzoba nini kanjani yiyi timetable leyo. Ngakho ke njengoba kubekiwe izimpawu zonke ofundayo makaqonde senibonile ukuthi vele sekwenzekile konke engathi phambi kokuthi ngifike kuyokwenzeka khona kuqala. Nikubonile konke kwenzeka. Niyazi futhi ukuthi njengoba sekwenzekile konke ngizobuya masinyane ngizolanda ibandla lami. Kodwa manje nirelaxile nibhizi nemsebenzi yenu. I-timetable niyiphethe futhi nazi kodwa nikubeka eceleni nasenibheke kuweni. Kanti isikhathi siphelile. Ngase ngithi mina Nkosi Jesu ngiyabona ngiyezwa ngiyaxolisa kakhulu. Kusukela manje ubheka phambili angeke ngisakwazi ukuthi ngenze okunye ngaphambi kokuthi ngenze umsebenzi wakho. Wayesethi kimi bheka ukuthi uzobhala siphi isifundo. Uma ngivula phakathi eBhayibheli lami ngase ngithola ukuthi ngiphethe ukuthi ngizobhala i-history. Ngase ngithi mina Nkosi ngizobhala i-history. Kufundwa ngani khona kwi-history ngoba mina anginalo ulwazi le-history noma ngifunde esikoleni ngangaze ngingene emaklasini e-history. Wayesethi na kusuka kuwena ukuya ebantwini ongabazi. Njengoba kusuka ku10 wena uphethe u10 kusuka kuwena ke kukhulunywa ngombuso owawukade ukhona kusuka kuwena kuze kuphethe ukuba kuyofika ebantwini ongabaziyo ababephethe umbuso ngalezo zikhathi. Wayeselinganisa nje njengoShaka noJan van Riebeeck labo bantu labo engingabazi mina. Wathi iyona ke history lekhulunywa ngayo. Ngase ngithi mina Nkosi Jesu ngeke kuzobhalwa nini konje. Wayesethi maduze sekuzobhala maduzana. Ngase ngithi mina ngeke ngikwazi mina ukukhumbula ukuthi ubani wayenza ukuthi ngesikhathi esithize ngamuphi unyaka. Ngeke ngicela ukushintsha. Ngeke ngikhona ukukhumbula. Kushuthi ngizofail uma ngase ngiqhubeke nokubhala ihistory. Wayesethi naphuthuma ke uye koshintsha. Uma ngiphuthuma ngazibona sengisewindini. Leli windi libhala ukuthi i-office lokushintsha kwabafuna ukushintsha. Uma ngifika khona ngafica ukuthi osebenza khona uselungiselela ukuqoqa. Ngaphuthuma mangifika nase ngithi ngicela ukuzoshintsha angiseze ukuyibhala ihistory kodwa ngifuna ukubhala ibibs. Wasengishintshela yena mase sengishintshela yena ngase ngicela ukubuza kuyena ukuthi kona manje mangizoqala manje ngithi ngenza ibibs incwadi yebibs kusuka manje sekuzobhalwa incwadi engakanani. Wase thatha lami iBhayibheli engazange ukuthi welithathe kuphi wase ekhipha lama page lawa awuqwembe nalawa angabhalwe lutho olubalekile. Wasuka la wahlanganisa la kuGenesis kuzokufika esambulweni wase engikhombisa ukuthi incwadi engaka yebibs. Ngase ngithi mina ngizokhona ukuthi ngifunde ngiqede singakafiki isikhathi sokuthi kubhala. Ngizocela ukuthi ngempela ngiyaqinisa ukuthi ngizobhala ibibs. Abesethi ke yena phuthuma ugijime emhlabeni wonke lapho uzokwazi ukufinyelela khona kodwa uhambe ngokulalela umoya ongcwele okuwe ungayi lapho engashongo khona yena la kuthanda khona wena. Uzolalela yena uzohola ukuthi iya kuphi nakuphi. Phuthumeke kakhulu ungamlibazisi mayekhuluma wenze ngaleso sikhathi akhuluma ngaso ubatshele bonke abantu ukuthi abeze bazoshintsha abaphethe
ihistory bengasafuni ukubhala ihistory bonke abaphuthume ngoba eofisini sekuyavalwa phuthumani wathi njengakuba ngilobile ukuthi kuLuka 13 uverse 24 ukuthi phikelelani ningene ngomnyango omncane ngokuba baningi bazofuna ukungena kusekungeneka baningi ke abantu abazofuna ukuzoshintsha ababhali ibibs kodwa sekuvaliwe kuyavalwa phuthumani niye koshintsha phuthumani isikhathi siphelile uJesu seyabuya bese ngithi mina ngizokwenza kanjalo bese thi qaphela ke ukuthi ubazisa ukuthi njengoba ngithi phikelelani kuzoba nezinto ezima phambi kwabo zibathikameze endleleni yokuthi baphuthume kuze kuphethe kuyavala kodwa baphikelele bona baphuthume kusavuliwe ngoba kuzovalwa masinyane ngase ngiyathembisa ukuthi ngizokwenza lokho kusho ukuthi uma ngiphuthuma ke senginaleso simo sovalo ngase ngiphinda futhi uma ngithenga ngabona sengisendaweni eground evulekile kakhulu le ndawo evulekile kakhulu nje ngigijima kuyona kwase ngibona inkosi uJesu imi phambi kwami ngase ngima nami phambi kwayo ngoba ngathi sasizohlangana kodwa sangahlangana kuba sidlulana sasisiyama sobabili lapho wayeseyathike kimi lalelake phuthuma ke ubatshele abantu ukuthi abaphuthume baphikelele ukuzongena esangweni elincane ngase ngibuza ngathi mina Nkosi Jesu iliphi leli sango elincane okhuluma ngalo wasethi yakukhumbula leli window ophuma kulona ukoshintsha kulona ngase ngithi mina yebo ngiyakhumbula wasethi yilo leli wakhomba ohlangothini lwakhe lapho abhotshozwa khona wasethi ke yilo leli window okushintshwa kulona okwesibili leli window leli selizovalwa sengizolivala la kwakuvulwe umnyango ukuthi bonke ababizwa ngegama lami bangene kimi lo mnyango uvulelwe bona njengoba lo mnyango uvuliwe wavulwa ngoba kufanele ukuthi uvulwe hayi ngoba babeqonda ukungibulala mina ngesikhathi ngithi sekuphelile kangiqonde ukusho ukuthi sekuphelile ekuthaneni ababizwa ngegama lami babuye emakhabonina beze kimi lapho bebekelwe khona ifa akekho umuntu owake wathola ifa ekhabonini ngakho ke ababuye beze kimi ngokuba mina ngibalobolile esandleni somndeni wasemakhabonini ngibalobole ngegazi lami wayesethi chaza kwasethi uyakhumbula igazi elaphuma kimi ngesikhathi ngishawa lisapazeka ngase ngithi mina bonkosi ngiyakhumbula wathi lelo gazi lalingamalobolo enu ukuba nibuye nize kimi wasethi yalikhumbula yini igazi elaphuma ohlangothini emva koba sekuvulwe lo mnyango wasethi mina yebo nkosi ngiyakhumbula wathi ke yilo ke lelo gazi elaphuma ohlangothini kanye namanzi elaligeza abaqoqiwe babuyiswa babekwa phambi kwami ligeza izono zabo wayesethi amanzi ehla abaphuma lapho ohlangothini ukuba bageze igazi lakhe linjengensipho amanzi anjengesihlanzi sempilo yomuntu ezonweni akade ekuzo nazalelwe kuzo kodwa eselandiwe kuleso simo sinjalo esezoba umntwana kaNkuluNkulu ngase ngithi mina yebo Nkosi ngiyezwa ngizokwenza lokho futhi kwamina ngiyakudinga kakhulu ukuthi ngiyekwenze kuqala bengakakwenzi abanye ukuze babone kimi ukuthi lokho okhuluma ngakho kudingakala kwenziwe bese kuba kanjani wasethi lalela uma sebengenile la kimi ohlangothini lwami esiswini sami kukhona izizwe ngezizwe uNkulunkulu ayezithembise ubaba wokholwa uAbraham engakabi uAbraham esawu-Abraham ngoba ukuthi Abraham kwaqhamuka emva kwesethembiso ekade ewu-Abraham engenabo abantwana kwakhulunywa amazwi esethembisa ukuthi uzoba nabantu uzoba uyise wabantu kwezizwe eziningi uma uthola ukuqinisekisa ngalokho okukhulumekayo uzokuthola kuGenesis 17 verse 5 ukuthi lapho uNkulunkulu wanikeza uAbraham isethembiso kwashintsha negama lakhe la ngabisaba uAbraham labo Abraham wasethi ke lokho ke okukhulunywa lapho yikho lokho osekwenziwa ukuze uAbraham azibone isethembiso uNkulunkulu ayemthembise zona ngaphambili asengithi mina ngiyezwa Nkosi ngizokwenza lokho njengalokho ushilo ngizophuthuma wayesethi ke buka ke usho ukuthi mangabe ngibukisa ngase ngibona umbhede wami ekhaya umbhede wami ngubona ngawuthola ukuthi umanzi wonke ngase ngithi ayikho inkinga ngizowubeka ngasewindi bese ngivula iwindi ukuze wome ngithe ngisenza kanjalo sengiqedile ukwenza kanjalo ngase ngibona ohlangothini la ngilala ngakhona kubhobokile
kwase kucaca ukuthi mina hayibo ngizolala phi ke manje mina uma ngabe umbhedo wami usubhobokile la ngilala khona. Wasethi kusukela manje kubheka phambili isikhathi sokulala wena awusenaso noma ungoma kulolu hlangothi awusezulala wena khona kuzolala lo ovele olala kulolu hlangothi ngoba khona abazalwane isikhathi esiningi abafikayo nje beshintshana ngokwahlukana kwabo bafike balale sizokhonza kanye nabo. Ngakho ke uma kunjalo kwase kucaca ukuthi mina isikhathi sokulala angisenaso ngokuba yena usedinga ukukhuluma nami konke afuna ukukhuluma nami bese ngivuka ekseni ngihambe ngiye lapho engithuma khona ukuba ngiyokulungisa lokho asuke ekhulumile. Isikhathi sokulala asisekho ngoba nxa ukuthi sesiphelile isikhathi usiyabushiswa. Kusho ukuthi kudluleke lapho. Uma sekudlulile lapho abesethi ke uyabona ke njengamanje laba ba10 abasuka ku10 behla beshona ezansi esiphetho sabo singukufa neHades bazohlala kuleso simo kodwa ngenxa yokuthi bazobona laba abaku10 bekhuphuka bephezulu bezogcina esiphethweni somshado wewundlu bafise ukuthi babe nabo bashintshe baye ngala kwaBibs. Uma sekuvaliwe ewindini sekuyoba nzima kubo ngokuba kuyobe sekuvaliwe ewindini lapho beshintsha khona bese bethola umoya ongcwele kube yiwona umoya ongcwele owenza umsebenzi njengokwenhliziyo kaNkulunkulu. Wasethi ke labo ke sebeyongena ngelabo igazi ngokuba uyobe sowuthathi ukhiye wokuthi baphinde bavulelwe bashintshe. Wathi khumbula okwenzeka kuNoah. uNoah esewuvalile umkhumbi uNkulunkulu wayekade ethe akenze iwindi phezulu wazithatha izikhiye ngokuba wayeyazi inhliziyo kaNoah ukuthi uma sekufika izikhathi ezinzima abantu njengoba bengamlalelanga base bebona sekwenzeka ayekade uNoah ebayala ebabiza kuko bazogijima bafuna ukuzongena. uNoah ngoba uNkulunkulu uyamazi ukuthi ulungile wayegcine kuyena ukhiye wayezobavulela bese kungena amanzi emkhunjini kuthola ukuthi noNoah uyacwila futhi kanti inhloso kaNkulunkulu ukuthi kuqhamukisa izwe esisha. Wayesethi ke namanje nake kuzokwenzeka kanjalo njengamanje ke ukuthathwa kwakhiye ukusuka kwami emhlabeni bese kungena indodana yokulahlwa izishaya uNkulunkulu ibisidusa nabakhethiweyo makungenzeka kodwa izobiphumele ukuthi iduse abantu bonke abakholwayo emagumbini omanomhlaba. Uma ngabe kuukuthi ke wena usalile ekuthaneni phuthuma uzongena uzoba senkingeni yokuthi uzongena ngelakhe igazi ngoba bonke ubhlungu obuzobebenzeka lapho buzobebenzeka kuwe. Kanti uma ngabe uphikelelile wangena njengamanje umoya ongcwele oboso uzoqumba phezulu kwempilo yakho kuthi noma kwenzeka okwenzakalayo kodwa ubhlungu ungabuzwa ngoba inhlungu zonke uKristu Jesu uzobe ezithathile waseyena iqumba phezulu kwakho. Waseyisichaza futhi ukuthi ngoba hayi ngoba bezonda nina kodwa bazonda mina engiphila kini. Nina bayanithanda ngoba bavele babakini. Ngakho ke njengamanje ngithanda wazi ukuthi uma ngabe sebengenile laba ba10 abazophetha abesiphetho sabo siumshado wewundlu mase bengenile la enxebeni ohlangothini lwami phakathi eswini sami buku ukuthi kwenzakalani. Kusho ukuthi ngase ngiyabona abazalwane bengena ngesikhathi bengena uma ngilunguza ongenile ungena athi kholokoto kungabonakali nakancane ukuthi khona umuntu okukhona phakathi bese ngijikela ngala esayidini lesiso ngifuna ukubona njengoba sebengenile nje baze bangaphezulu kwesibale kufanele ngabe bangenele sona kwenzakalani esiswini sika Kristu Jesu. Ngathola ukuthi awukho mahluko wenzakalayo futhi nabangenile awuyabona ukuthi bangene nje ispace sisekhona sesiningi akukho khona lutho olwenzakala olumahluko. Ngakho ke kwasithola ukuthi baningi abantu abasana ukungena futhi baningi angangokuba kuzokwenzeka usale ngephutha vele indawo yakho ngeke izithathe umuntu izobe ilokhu ikhona esiswini sika Kristu Jesu.
Ngesikhathi ngibuyela ke ngimbuka lesi simo senzeka wasethi ke lalela ke umuntu okomoya engakuthuma kuye wena isiphetho sokugcina sempilo yomuntu engakuthuma kuso wena ngakho ke njengoba kwenzeka nje kwenzeka umuntu okuzothi mangabe seshonile ubani noma esefile ubani kutholakala ukuthi ukhona lo abambonayo okungowabo lo wena ngikuthume kuyena uyena ozobe sengasekho esihambile lo engangikukhombise yena kwasiqaleni ukuthi usendaweni ebhlungu uma ngabe ukuthi akakholwanga ngendlela efanele noma engasanga zaqale kwakhona ukholo ngonjalo ke namanje kulungiswa umuntu ozokwazi ukuyodla ifa lokuphila okuphakade ongumoya kaNkuluNkulu right kusho ukuthi ke uma sengenile ke uthi kuJesu kimi ke lalela ke Zanele uma ngabe sebengenile esiswini sami liyaphenduka igama lokuthi umzalwane kodwa baba isizwe sikaNkuluNkulu isizwe sikhethiweyo sikaNkuluNkulu uma sebela kimi sebeyisizwe sikaNkuluNkulu phakathi kimi kuba khona umsebenzi futhi owenziwayo kimi abafiki nje bahlale bathule ngoba kusuke kungakapheleli khona lokho wayesethi ke njengoba bephakathi kimi basuke bembatha ingubo emhlophe le ngangikhulume ngayo ubani kwaba seRoma 13:14 njengoba namanje futhi kuphinde kagcizelela kuSambulo 3:18 ukuthi kuyembathwa kufihlwe ihlazo lobunqunu phambi kaNkuluNkulu ngakho uma bengena kimi bafika kimi bembathe uma sebembetheke kimi uyakhumbula yini ukuthi uJohane umbhapatisi wamemezela wathi uyeze emva kwami omkhulu kunami engisaba ngisho ukuthinta umchilo wecathulo zakhe loyo ke yena njengoba mina ngimbhapatisa ngamanzi uzonibhapatisa ngomoya nangomlilo uthi lalela ke ukubhapatisa ngamanzi kukaJohane kwakusho ukuphenduka kusho ukuma ekwenzeni okubi noma okuphambeneyo nentando kaNkuluNkulu bese ngifika mina njengoba eshilo ukuthi ngiyeza mina emva kwakhe uma sengifikile mina kimi ke uma seengenile kimi mina ngimbhaphatisa ngomoya ongcwele ke Nkosi ngibhaphatisa ngomoya ongcwele umoya ongcwele engibabhaphatisa ngawo umoya wokuvuka lo uNkulunkulu angivusa ngawo mina kwabafileyo mina ke sengibapha lokhu kuphila okuphakade obekuvele ngibabele kona ukuthi bakuthole njengoba ngilishila izulu ngezemhlabeni ngazogqoka ijazi lobufokazi ukuze bona bathathe lokhu kuphila okukimi isikhathi ke lesi engibapha ngaso lokhu kuphila okuphakade ingalesi sikhathi ke sebekimi kase ngiyalalela wasethi yakhumbula yini ukuthi wathi ngibhaphatisa ngomoya nangomlilo ngase ngithi mina yebo Nkosi ngiyakhumbula wathi lelo sango ke lesibili lingumoya bese kuba isango lesithathu engibhaphatisa ngalo umlilo ngesikhathi ke sebephuma la esangweni lesibili sebebhaphathisiwe ngomoya badonsa imisebenzi yabo beyongena esangweni lesithathu esangweni lomlilo ngesikhathi bengena la wasengikhombisa uma engikhombisa wayesithi lalela ke buka uyazi yini ukuthi uma ngabe ungena nezinto ezingadingakala ukuthi ungene nazo ngaphakathi kuba khona indawo okungenwa kuhlolwe kuyona ukuthi ngempela akukho yini ongena nakho kuyingozi ngase ngithi mina yebo Nkosi ngiyazi kodwa futhi angikaze ngize ngibone wasethi buka ukuthi kwenza kanjani ngase ngibona indlu encane eyiglass la eminyango wayo kukhona irobot elibovu nerobot eligreen wayese ngabona ukuzivulekela kungena umuntu kanye nemisebenzi yakhe mayengena umuntu irobot seligreen la sesiphinde sicapha savala uma sivalile isicapha wayesethi ibuka ukuthi kwenza kanjani kuba khona umlilo engawazi uqhamuka enhlangothini lezi zeindonga zeglass ngesikhathi iqhamuka lezi indonga lomlilo ezindongeni zeglass kusha imisebenzi yomuntu le angene nayo la emlilweni mayisha imisebenzi sekuqediwe ilaphinda futhi irobot lishintshe ngala libe bovu ngala libe green bese kuvule kumnyango aphumele ngale kulela side elingale mayephuma ngale kulela side elingale uyalinda ukuthi nemisebenzi yakhe ayimlandele wasethi ke lalela ke la uma ngabe umuntu engena imisebenzi yakhe emlandelayo njengoba ngishilo ngathi imisebenzi yomuntu iyamlandela
kwenzeka into efanele nakho ukuthi ngesikhathi engikhombisa ngase ngiyabona ukuthi nalo izuJoyce ayikhuluma ngalo eligcwalisa ngilibuka kusekulokhu kuphila. Uma ngabe ephumile nemisebenzi yakhe ingashanga yonke, uyaphumela iphumele ngale iphume kanye naye. Uma ngabe iphinde imisebenzi yangasha yonke, uphinda waphumele nayo ngale kuleya ndawo engale. Uma ngabe engenile imisebenzi yakhe yasha yonke, uphumela yedwa ngale. Abese ethi-ke yena lalela-ke lana-ke ilapho kunikezwa khona ama-level umuntu azongena kuyo. Wasethi-ke lalela-ke la imisebenzi yabo ishile yonke bangena ku-level 1. Na u-level 1 muhle ngohlobo olumangalisayo, ungasibona isidingo sokuthi uqhubeke ufune nokunye ngendlela okuhle ngayo khona. Wasephinda wasethi-ke yabona laba imisebenzi yabo eshile yasha half, uyasala omunye half, bangena ku-level 2 khona kuhle ngaphezulu kwa level 1. Nakhona futhi uma ngabe begqoka bafakwa ama-crown, i-crown esilver, nakhona okuhle ngendlela emangalisayo. Wayesephinda futhi wangikhombisa u-level 3. U-level 3 yilaba abaphume nemisebenzi yabo yonke ingashanga iphelele. Bona-ke baku-level 3 okumangalisayo akuchazeki, kuyathuthumelisa angangokuba inhliziyo yami iyafisa kakhulu ukuthi sengathithi sonke singangena, noma singasangena ngemalevelini awodwa, kodwa masigcine singenile kuyobe kuphelile ngoba kuhle kuzo zonke lezi ndawo. Kodwa kuhle kakhulu ku-level 2, kuhle kakhulu ku-level 3. Ku-level 3 ke kukhona abantu nemisebenzi yabo engashanga, bona-ke bafake ama-crown a-gold. Ugold wangempela, hayi lo esiubonayo emhlabeni oyifake, into ethuthumelisayo, ubuhle bulapha buyamangalisa. Hayi-ke nokho asibuye ke size lana ke. Uma sesifikile ke la kulama gate awu3, uma ngabe ufunda kusho ukuthi ngingaqala ukufunda, wayesethi yena ke ngisho ukuthi lezi izinkulumo zifika ngezikhathi ezehlukene bazalwane, ningadideki. Uthi ke ngelinye ilanga bese ethi yena vula iBhayibheli lakho kuSambulo 22. Uma ngilivula iBhayibheli kuSambulo 22 wathi yakuverse 6. Uma ngifika verse 6 wasethi isihloko sakhona sithi incazo yombono. Kwase ngithi mina Nkosi imuphi lo mbono okhuluma ngawo? Wathi lo mbono ke engikhombisa wona wo10 kuze kuziphethe uba kuzofika engeneni kwamasango, ukuthi ubatshela ukuthi konke lokho engikhuluma kuwe kuzokwenzeka maduze masishane sekusondele kakhulu. Ozwa lawa amazwi makathatha isinyathelo nesinqumo ngaso leso sikhathi, angalichithela isikhathi ngoba uzoba senkingeni ukuthi kuze kuvalwe windini. Akakavala njengamanje kodwa sekuzovalwa, kuzovalwa bazalwane. Phikelelani ngoba uzothi mase sofuna ufika sekuvaliwe uzoba senkingeni yokungena ngezakhe ithukuthuku. Ayike kusho ukuthi kusekuleso simo ke abesethi ke ngizokugcina nje uzoqhubeka ke nje uma ufunda lapho kuIsambulo 22 uverse 6 uzokuyachazwa lapho incazo umbono. Lo mbono lona uthi ke moqhubeka ukufunda ufunda nje lapho usuka lapho umbono ungowesikhathi, umbono futhi uzoshesha kakhulu uJesu kubuya, uyabuya masinyane angangokuba iBhayibheli liphelile emakhulwa ngeSambulo 22 okuvele sekunjani sokuyi chapter yokugcina nci. IJerusalem elisha lele engikhuluma ngalo bathandekayo. Nakhona ke lapho ke iJerusalem elisha uphinde futhi wangikhombisa lona. Maye ngikhombisa lona wasethi woza, Zanele woza. Ngase ngithi mina cha Nkosi Jesu angikwazi ukuza lapho ngendlela okuhle ngayo nangendlela ukukhazimula ngayo, angikwazi inkazimulo elapha akubhekeki ngendlela okuhle ngayo. Izwi elalikhuluma lapho phakathi lalikhuluma kuzwakala leyo ndawo yonke inkulu ngohlobo olungasayo. Ngase ngithi mina kuyena Nkosi Jesu cha angifisi ukuza lapho ngedwa, ngilinde ngisolanda abafowethu nodadewethu. Yingakho ke namhlanje kumemezela kakhulu ukuthi uNkulunkulu wami nalapho ngasawazanga ufika khona ngenyama alifiki iphimbo lami noma ngasafika ngamina, kodwa kungithokozisa ukuthi nje sonke masikwazile ukuthi sifike eJerusalem elisha esibekele lona nalapho siyodla khona ifa lokuphila okuphakade singene
emshadweni wewundlu kuyoyithokozisa impilo yami ukuthi noma ngingasekho kodwa makusale kwezwakala umbiko waqhubeka ngiyothokoza ukuthi kukhona isithathe esithathekayo ukuze nikubone lokho okukhulunywa ngakho. Ke uma ngabe ethi ke yena ngenani ngamasango akungenwa eJerusalem elisha ngesango lodwa. Le ndawo ibiyelwe ikungena emasangweni awu3. Lamasango awu3 ngathola ukumangala ukuthi kanti uma ngabe esewonke awu12 awu3 esayidini ngesayidi njoba emasayidi o4 awu12 esewonke. Lamasango lawa awu12 uthi ke kukhona abantu abashunyayeziwe bayiphila insindiso. Uma beyiphilile insindiso labo bayongena ngelabo isango bese kuzoba khona abomusa yilaba abashunyayeza uJesu qede bashona njengaba laba abatshelwe ezibhedlela nabagulele emakhaya nalabo abatshelwa qede bashone ngaso lesikhathi. Abomusa ke labo wayesethi-ke njengoba ke wonke umuntu kengekho namunye umuntu oyongena ngelinye igama noma oyongena ngenye indlela noma oyongena ngelinye ithuba, wonke umuntu uyongena ngami. Nalaba ke abatshelwe ngami qede bashona bayafundiswa, abahlezi abalele njengoba laba abanye belele, kodwa bona basendaweni yabo enkulu ngohlobo olumangalisayo bafundiswa yingilosi ngoKristu Jesu. Ngase ngiyathokoza futhi ukuzwa lokho. Wayesethi ke yalibona futhi laba abanye abantwana abazalwa isikhathi singakafiki nalaba abashona bebancane bengakalwazi ngisho ulimi lwasemhlabeni, nalaba abantwana laba abaliwa abazali babo betholakala bengabafundi babakhiphe bababulala. Uthi labo bantwana bayaphila ngale futhi bahlezi kahle ngohlobo olumangalisayo, bayakhula futhi. Uthi ke labo bantwana, ngoba abantwana ngangishilo ngathi bayisibusiso esivela kimi, abantwana ke laba abaliwa honini uthando ngale bayalithola. Nalabantwana njengalabantwana abakhishwayo ababulawayo, nalabantwana abaphuma sebethule ngesikhathi esifanele, nalabantwana abaphuma qede bathule bangazange bakwazi ukuthi bakhule ngendlela yenele. Labo bantwana ke labo basendaweni yabo, ngoba abantwana bayisibusiso bandaweni yabo baningi nabo futhi bayisizwe esikhulu futhi nabo bayafundiswa, abahleli abalele lapho bekhona, banikezwa nothando futhi ngoba abazali babo ebabenikezwe bona ababathandanga bayanikwa kuthando ngale, nalabo abashone ngale ngamaphutha, nalabo futhi abashone ngoba kufanele bengakwazanga ukuthi banikwe ilungelo lokuphila, ngale bayanikeza uthando, bafundiswa ngayo uKristu Jesu ukuze nabo bakwazi ukuthi bangene ngandlelanye njengoba izwi likaNkulunkulu lisho lithi sonke sindiswa ngandlelanye. Bese kuzoba khona ke igroup okweka 4 noma abayongena esangweni esayidini lika 4. Wayesethi ke kimi uyakhumbula yini ukuthi kukhona abangasalile ngale abawu10 abaphethe u10 kushona phansi? Ngasithi mina yebo ngiyakhumbula. Wayesethi ke ngenxa yokuthi ke befunile nabo ukushintsha kwathiwa ukuthi sekuvaliwe, labo ke bayobona laba abangala ku10 beqinisela ezimweni ezinzima bese bedecide, kodwa ukudecide kwabo kokubiza ukuthi bona abangene ngelabo igazi ekunjani ekuphilweni okuphakade. Ngonjalo ke nangala ngesikhathi bebajoyina laba abangala bayoqinisela ngendlelanye nabo. Lalela-ke ukuthi kwenzeka kanjani. Uthi-ke uma esengenile umuntu emzimbeni wakhe wafihlwa enqabeni enguKristu, njengoba esho-ke ethi uyinqaba. Ubunqaba bukaKristu abufani nalesi simo esihlale sisibuka. Ubunqaba bukaKristu uma umuntu esengene kuye esenza imisebenzi yakhe kuye. Uthi lalela-ke ufika ngaphakathi abese emvula amehlo angangokuba nawe usele kuphila, ukhulekele ukuthi uvulwe amehlo okomoya, njengoba kulotshiwe ngale Sambulweni 3 uverse 18 ukuthi funani kimi umuthi wokugcoba amehlo ukuba nibone. Lalela ukuthi lamehlo okukhulunywa ngawo imaphi? Amehlo okukhulunywa ngawo amehlo azokwazi ukuthi adabule umkhathi ayobona okwenzeka ngaphakathi ezulwini. Lamehlo ke azosebenza kanje la uNkulunkulu akhulume ngawo kimi, amehlo ozothi wena ophethe
u10 kuya phezulu usucashile enqabeni enguKristu uJesu. uJesu ngesikhathi evalile uzobe usekhona la emhlabeni. Ukuba khona kwakho la emhlabeni uzobe evale ngoba uzobe eyovusa laba abasandulelayo. Ngesikhathi eyobavusa wena onala mehlo okubona uzombona ngesikhathi ebanyakazisa ebavusa. Ngesikhathi ebanyakazisa ebavusa ngicela ukusho ukuthi inyama ayazi nokuthi kwenzakalani, iripothele inyama into eyenzeka kumoya. Yikho ke lokho okuzokwenzeka uma sebevusiwe bonke sebebuya. Ngaleso sikhathi ke sebebuya amehlo okomoya abheke phezulu lapho kuzoqhamuka khona inkosi uJesu. Ngesikhathi iqhamuka kukhona irobot elibonwa yilamehlo. Leli robot uma liba green awubikeli ngisho umuntu olele naye embedeni ukuthi irobot eli green ngokuba amehlo azolibona qede andize ayihlangabeza inkosi uJesu. Lokhu kuthiwa kuzokwenzeka ngokuphazima kweso, kuzokwenzeka kanye angangokuba awuzulithola ngisho ithuba lokuthi utshele umuntu olele naye embedeni ukuthi asihambe mfowethu noma asihambe dadewethu. Awuzulithola ngisho ithuba lokuthi utshele umuntu osebenza naye nigaya emshinini munye nibambisene nigaya ukuthi asihambe mfowethu. Awuzuthola ngisho ithuba lokuthi uma uphezulu kwendlu wehle uyotshela abasendlini ukuthi asihambeni, uyohambela khona lapho ukhona futhi awuzuripothela ngisho inyama ukuthi kwenzakalani ngokuba amehlo akho akaseyusuka lawa kwamoya ekwenzekeni kwezinto ezenzeka phezulu. Thanda ukusho ukuthi ngesikhathi uNkulunkulu uthathile ukhiye yingalesi sikhathi esizofika kuwena ongenile emzimbeni kaKristu uzobe ukufika kwalamehlo azokwenza lamehlo ubheke phezulu ungabusakwazi ukubheka emhlabeni. Angakuba uma kufika umuntu ezofuna usizo kuwe lokuthi kungenwa kanjani vele uzobe sekuvaliwe ngeke usakwazi ukumpitshela. Ngesizathu sokuthi uzobe sewubheke phezulu la kuzoqhamuka khona inkosi uJesu, ubheke irobot elingabona umuntu elibonwa nguwe kuphela. Ngithanda ukusho ukuthi uzowafanekisa futhi ngentombi eziyishumi. Wathi njengamanje izintombi eziyishumi zazinjani, zazihleli zilindele umyeni kodwa engekho amafutha reserve in case inkosi ifika lawa asezibanini sephelile. Uthi ke yisoke lesisikhathi Zanele sokuthi bafaka amafutha enxenye ngaphandle kwalawa asezibanini. Yilo ke lolu hlobo oluzosala phezulu kokuba lilindile inkosi uJesu ngokuba lishilo izwi kaNkulunkulu wabaseHebheru lathi njani, lathi makuhle niqhubeke ekwazini kokukholwa ngoba ukusilela lokho kunengozi. Ukusilela lokho kunengozi kanjani na? Kunengozi yokuthi uma usalibele ezifundisweni zobungane zokuphenduka lapho uzosala. Lapho izwi kaNkulunkulu elichaza khona ukuthi siyobuyela khona uma inkosi ivuma ngenxa ukuthi vele kufanele umuntu akhule ekwazini kokukholwa ngoba ngempela mangakhulanga ulokhu isidondwane, ulokhu udla ukudla kwayizolo, ulokhu udla ukudla osekonakela, lokhu kukunikeza impilo engenhle empilweni yakho. Ngokunjalo ke namanje isikhathi esikusona akukuhlukuma ndawonye ekholweni, akukuhle ngempela ukuthi kumiwe enqubeni ejwayelwe. Ke ngithanda ukuveza abathandekayo kube sobala ukuthi ngesikhathi ke uJesu esebuya bayohamba laba abanjani abasemzimbeni bembethe uKristu Jesu befihliwe enqabeni enguKristu. Ukufihla kwanqabeni bazobe befihlelweni na? Bazobe befihlelwe ukuthi laba abazofika bezobaphazamisa bezobuza kubona abasezulithola ithuba lokuthi bayithole impendulo. Yiyo ke leyo nto engikwazi ngoba bazobe bebheke kuKristu Jesu lapho erobotini lapho irobot liba green khona. Uthi uJesu iconfusion ezoba ngaleso sikhathi izobe imangalisa. Wathi uyubone uma uthele irobot umshayeli usolo ucuphe ucuthe erobotini ucuthele ukuthi irobot selizovula noma yinini. Uma kukuthi lo omile erobotini selivulile irobot kodwa yena ebhizi kukhona khuluma naye eceleni, izimoto ezingemva kwakhe ziyahutha. Ngesikhathi zihutha ziyamdidisa. Iconfusion ezoba khona izoba ngaphezulu kwaloyo confusion eniyaze nibone emhlabeni. Kuzobe kuyinto exakayo engaxoxeki, kuzobe kungekona ukuthi ukudideka okuke kwaba khona ngaphambili. Ngaleso sikhathi ke
yilapho ke bezohamba khona beyo reporta ngoba nabakholwayo bazosala uma besikholwe qede bangafuna ukukhula ekwazini kokukholwa, bangafuna ukuqhubeka nokwazi ukuthi uNkulunkulu ufuna benze njani, bame kanjani. Njengamanje kuayinwa ubuso bukamakoti buze bungabi nambimbi, njengamanje kuphinda kunjani kuphethwa ingubo zani zomshado ukuze zingatholakala zilenga imphetho, kuqhunyiswa ukotini abalenga engubeni zobani zomolokazana. Ngakho ke ngiyathanda futhi ukubeka kube sobala ukuthi kuyingozi uthi uJesu mangabe ufunda kuba sekolose lolu lwazi lonke nokuhlakanipha konke kutholakala emfihlakalweni enguye uKristu uJesu. Imfihla lokhu kufihlwe kuKristu uJesu naye ebe efihliwe. Ngakho ke kubalulekile ukuthi wonke umuntu makazi ngalesi sikhathi futhi makazilungisele lesi sikhathi ngokuba usezobuya masinyane around the corner, unokubuya nominini manje zilungiselele ukuvalwa kwewindi kuzokwenzeka noma yinini kusukela manje. Asisazi isikhathi sonke asisitshelwanga kodwa sikwazi ukuthi noma inini ukuphuma kwekhadi kuzobe kusho ukuthi wena okholwayo bona ukuthi kuqhubekani emva kwalokhu kuzokwenzakalani. Ngakho ke kuhle ukubaleka kuseyilesi sikhathi ubalekele kuKristu uJesu eyinkosi engumsindisi. Uthi ke lalela ke njengoba ke ngangikhulumile kuNikodimi ngathi ngiqinisile ngithi uma umuntu engazalwa ngokusha lo muntu angawubona umbuso wezulu. Ngangisho khona ke lokhu ukuthi bonke abantu mabangene ngalomnyango omncenyeni wavula ohlangothini lwami mina bese ngiyobazala eJerusalem elisha. Yikho ke lokho ayekhuluma ngakho ethi ngeke uzukwazi ngempela futhi ngeke uzukwazi ngoba ngendlela echaze ngayo ukuchaze kwa clear kumina nakuba ngizama ukuthi ngichazele bathandekayo. Ngiyacela uMoya oNgcwele aphinde athathe indawo aqhubeke futhi anichazele kube cace kube sobala ukuze ningabi ngabadidekile, ningabi ngabangazi ukuthi kwenzakalani kwenze njani njengamanje. Nje ngalawo mazwi ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngizophinda futhi ngibeke kube sobala ukuthi uJesu eyisizile impilo yami nakuba ngisekhona ngiselokhu ukuphila kuze kwafinyelela ecebeni likaNkulunkulu nasesifisweni sami ukuthi ngimemezele kakhulu ukuthi cha balekani bathandekayo, balekelani kuKristu uJesu eyinqaba engumsindisi ephethe ukuphila okuphakade namehlo ezovulwa ukuba abone izinto zakomoya nalapho siya khona ukuthi singabantu abayohlala kanjani. Uthi ke lalelani ngaleso sikhathi icilo ngolobe lingakakhali ngoba lokhu kuyobe ukuhlwithwa kwebandla. Izwi kaNkulunkulu ke lathi kimina laba abahamba ngohambo lokuqala ababusisiwe. Bese kuthi ke kulaba abazosala bese emzimbeni kaKristu abazosala bembethe ngenxa ukuthi amehlo abo engavumanga noma bona bengavumanga ukuba amehlo abo avulwe, bangaliboni robot ukuthi selivulile sebehambile. Abanye bona ngenxa ukuthi bayosala kuleso simo bayodideka, bayohamba bayekobuza, behambe befuna abantu babo, bayokwazi very late ukuthi selihlwithiwe ibandla. Ukwazi kwabo bayokwazi ngoba sebebona reporter bethola nabanye futhi bebaningi bezo reporter bayesebeza ukuthi hayibo anizwa ngayi nasema radio nakoma TV ukuthi kubenyezeli ukuthi kulahlekiwe abantu abaningi. Imake kuyosa ngaleso sikhathi ukuthi usesele lo oyobefuna omunye okholwayo naye salile ekholwa. Kodwa akusho ukuthi ukusala kwabo bebelahliwe bazalwane. Ningadideki akusho ukuthi bobe sebenjani sebesalela ukulahlwa. Cha akunjalo. UJesu wethu unomusa, uNkulunkulu we-second chance. Labo abayobe besele uMoya oNgcwele sewuhambile sekuvaliwe, nalabo abayobe besele kodwa befunile ukushintsha bese bebuya beza ngala ku10 ozobesiphetho sabo umshado, bazosala bona babancele kulaba abazobe bengenile bamember to Kristu kodwa bengena amehlo ngoba bazobe belazi vele iqiniso kuphela ukuthi imistake yabo bese kuthini ababoni. Futhi abanye basala ngemistake ngesizathu sokuthi bakhulume noma sekuthiwa bathule. Sizoba khona isikhathi sokuthi kufanele bathule nabo bangakwazi ukuthi badlulisele kwinina usizo ninentinga usizo. Lolo hlobo ke lwabantu
yilolu hlobo lolu awabaya ngesikhathi bethi laba into bezisihlanu hambani nekobathengisayo ngoba akhona anele thina yilesikhathi sokuthuliswa kwalaba abavele benolwazi. Ekuthuleni kwabo ngiyathanda ukubeka kube sobala ukuthi bazoqhubeka bakhole kodwa sebekholwa ngenyama yabo ngoba umongo lizobe usuhambile sebehlwithiwe laba. Ukusala kwabo laba bazobe sebengena ngenyama yabo. Umbusi wangaleso sikhathi ezobe sekhululiwe uzoya kubo ayobancenga abancengele ukuthi abamale uKristu Jesu beze kuye ngokuba isikhathi sobe sinzima enyameni kubo ngoba yonke into sebeyizwela ngenyama yabo kuyobe kunzima ngohlobo olumangalisayo. Kodwa oqiniselile waphikelela kwaze kwasekugcineni loyo oyongena kabuhlungu ekuphileni okuphakade lolo hlobo lwabantu olophikelela lobe liphikeleliswa ukuthi bazobe bevele bembonile uKristu Jesu futhi bekuzwile nokusala kwabo kube yiphutha ngoba bona benze iphutha. Lelo hlobo ke lwabantu olobe selisele ngaleso sikhathi kuyobe kuuhlobo oluzobe luzwinhlungu ezimangalisayo ngoba bazobe bese kuphileni okubuhlungu olundlela ematha ngoba kuzobe sekuvele sekubusa umbusi wangalesi sikhathi ezishaya uNkulunkulu. Lolo hlobo lwabantu luzoqinisela luzobulawa kabuhlungu njengoStefan. Ngalesi sikhathi ke befaka kabuhlungu kanjalo kuzoba khona futhi abazohluleka yileso simo bese bedayisa ngefa lobuzibulo babo baye ngala kumphika uKristu ngenxa yokuthi inkonzo eyenziwa uEsau edayisa ngefa lobuzibulo bakhe isazokwenzeka namanje. Bese kuthi futhi nangala kulaba abakade bephethe ihistory basazoshintsha bashintshele ngala kwaBibs ngenxa yokuthi bazobe bebona isibindi nokuqinisela kwalabo ukuthi ikhona into eyaziwe laba bantu ngakho ke nathi siyashintsha manje sibuyela ngapha nakuba sizobuza ubuhlungu kodwa egcineni sifuna ukuzuza lokho okuqiniselelwe yilaba abamile beevangelini. Ngenxa ke yaleso simo sobe sibhlungu ngaleyo ndlela kukhona phakathi kwabo laba abakaBibs abazobe besele nabazobe beqinisele abangeke bakubone nempela bona ukufa ngoba ngesikhathi behambile laba uJesu noNkulunkulu bazobonisana bathi ngeke asingelulwa lesi sikhathi ngoba kuzoze kuduke nabakhethiweyo so leso sikhathi sizofinyezwa bese kukhala icilongo ukuze laba babuyele nabo esangweni labo lesi4 okuyisango lomvuzo. Lolo hlobo labantu olufeka kabuhlungu alungena limpintshane nabashunyayeziwe. Lolo hlobo labantu abafeka kabuhlungu alungena limpintshane nabantwana besibusiso. Lolo hlobo olobe lomukela umvuzo wesibindi sokukholwa kwabo alungena kanye nabantu bomusa. Siyongena ngamasango ngokuhlukana kodwa sibe siya endaweni eyodwa. Phakathi ke ngicela ukusho ukuthi uJesu utheme sesekhuluma lokho wathi njengoba ngazi ukuthi uJesu uvele sewamlahla uSathane noma ngathi isogwa sasivele senzelwe yena. uSathane uzongena emva kwaleso sikhathi ke ephila enjalo uzobanjwa afakwe phakathi kwalasha kanye nezingelosi zakhe. Akayokuhlulelwa kwakhululelwana ngoba vele usahlulelwe. Bese kuthi ke abahlulelwa bazokuza emva kwakhe. Ngalana ke eJerusalem elisha noAbraham uzongena kuqala eJerusalem elisha ukuze kufezeke abone isethembiso uNkulunkulu ayemthembise sona ngale kuGenesis. Kufanele sithina siyisizwe esikhethekileyo singene asamukele. Ngakho uyobe esamukela ngaphakathi asibone sonke sabantwana besethembisa uNkulunkulu ayemthembise sona yena. Nje ngalawo mazwi bathandekayo bekuqinisa abantwana baNkulunkulu kukhona nokunye khona oNkulunkulu ahlala akuvuse kodwa ongicabangayo ukuthi mhlawumbe uma kusekulokhu kuphila sisengasizana uma ngingakavalwa noma uma kungenjalo umoya ongcwele osalayo njengamanje nakuba sengihambile mina uzosala aqhubeke nani anifundise ngoba uma ngabe sowungenele emzimeni kaKristu Jesu wakubhabhadisa ngomoya noma kanjani uyaziqhubekela nawe uyena futhi okutshela ukuthi impiwe
njengamanje ngisakhuluma, stop ukusocialize, stop ukubuka ezweni, phela manje amehlo akho makabheke phezulu, ulalela umoya ongcwele ngaso sonke isikhathi ukuthi uthini kuwe, ukuze ungagejwa isikhathi sokuhluthwa kwebandla. Ngiyambonga uJesu kakhulu engiphelele ithuba, nozwayo la amazwi asheshe athathe isinqumo enhlizweni yakhe, angayenzi likhuni inhliziyo yakhe, futhi angasihlehlisi isikhathi sokubuya kaJesu ngokubuza ubuya masinyane. Inkosi yomsini busise. Asha isikhathi